Umshayeli we-e-hailing okungumzwandile wakwaNongwe Sibongo usezwakalise ukukhathazeka ngokuphepha kwabashayeli bama-e-hailing kulandela isigameko sakamuva sokubulawa ngesihluku kukazakwabo. Ephendula lesi sigameko, uNongwe ucela umhlangano phakathi kwabo bobabili abathintekayo ukuze bakhiswe elizovikela abashayeli futhi livikele nomkhakha wezokuthutha. Uphinde wagcizelela ukuthi abashayeli bamatekisi kumele baqonde ukuthi ukuncintisana kuyingxenye yemvelo yanoma yiliphi ibhizinisi futhi wabanxusa ukuthi bazijwayeze ngokufanele. Abashayeli bezimoto abasebenzisa ezobuchwepheshe phecelezi ama-e-hailers bathi izinkinga zodlame olubhekiswe kubo ngabashayeli bamatekisi into yeminyaka. Umzwandile Nongwe ongomunye walabashayeli uthi osomatekisi kumele bafundiswe ngomncintiswane webhizinisi. According to us, siyacomply. The government knows very well ukuthi siyacomply. The traffic corps, they know very well ukuthi siyacomply. So it's an excuse. Labantu laba fanele ba-educate bama-taxi especially ukuthi there is competition la emhlabeni. Umuntu uthenga kaMaponya, ayothenga kuphi, athenge eShoprite, athenge Pick n Pay, umuntu athenge eSpar ngokuthi unama-choices wakhe wokuthenga. Same applies umuntu make efuna ukusebenzisa i-transport. Usebenzisa noma iyiphi i-transport afuna ukuyisebenzisa le ezomfikisa la yakhona esafe. Okokuqala bomama njengamanje weekend kuyokumasonto baye esontweni uhamba nabantwana. Uzobiza i-Uber noma abize i-Bolt makeya esontweni. Ngalo price yakhe A1 ichacha umama kodwa umama uzogibela nemndeni wakhe. So now laba they couldn't take it, they can't take it laba bama taxi driver. Ayiqala ukwenzeka lento bazamile ukusi-intimidate for many years. Hence I said to you, lento iqale from 2015. uNongwe uthi isisombululo ukuhlalisana phansi kuboniswane. So isicazululo ukuthi sonke fanele sibizwe. Sonke anyone operator i-taxi abizwe under one umbrella, under one hall. Sonke sibeke kahle inkinga zethu. Lengxoxo iza ngemuva kodwesho olushiya umshayeli we-e-hailing kobandayo ngemuva kokudutshulwa aphinda ashiswe kwisigameko kusolakala osomatekisi. Ungqongqoshe wezokuthutha eGoli uphumile ukukhuza lodlame nothe uhulumeni uzoluxazulula. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu.